Sanibona, phinde nginibikelele nje namhlanje ngaleli thuba, ngalomzuzu, ngalesi sikhathi. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba ethe wasilondoloza, ethe wasihlanganisa, ethe wasigcina, ethe wasivusa, ethe wasiphephisa, ethe waba nathi. Ubaba ohlala ekhaya ezulwini yazi uhlezi ngaso sonke isikhathi esibhekile, ehlezi ngaso sonke isikhathi esijongile ngoba iyodwa kuphela uNkulunkulu into ayihlalele ukuthi abheke thina, ukuthi alalele thina, ukuthi futhi alangazelele njalo ukuthi kombe labantwana bami ngingenza njani ukuze bangiqonde, ngingenze njani ukuze basondele kimi, ngingenze njani ukuze bangazi, ngingenze njani ukuze bazazi, ngingenze njani futhi ukuze babone umbuso wezulu ngelinye ilanga ngoba iyona nto elangazelelwa izulu ngaso sonke isikhathi. Hence that is why the Lord ehlezi ngaso sonke isikhathi ezothumela inqwaba ngenqwaba kwehlukana kwezithunywa zakhe. Why? Because ulangazelela ukuthi abantu bamazi ukuthi unguJehova odalile izulu nomhlaba, bamazi ukuthi uJehova uyabathanda, bamazi ukuthi uJehova ufisa ukuthi baphephe basindiswe bonke abantu ngoba uma siphila singabantu lapha emhlabeni sonke sinikezwe ithuba, sonke sihlalela ukuthi silangazelele umbuso wezulu, sonke sihlalela ukuthi silangazelele ukuphila okungunaphakade, because we weren't just created ukuthi sizofukuza, sizosebenza, sizothola kanzima, but we were created ukuthi sikhululeke singabantu. We were created ukuthi sihlale kamnandi, we were created ukuthi sijabule, we were created ukuthi sitshakadule emhlabeni uJehova asibusise wasinikeza wona. But ngenxa ukuthi akusenzeki ngaleyo ndlela nakanjalo njengamanje isikhathi sokuthi sisebenzele to go back ekuthenini uNkulunkulu besidaleleni, uNkulunkulu besidale kanjani, uNkulunkulu besidale ngayiphi injongo, and by underlining and knowing, realizing zonke lezo zinto uNkulunkulu akade esidalele zona, ingaleyo ndlela sesizoqonda ukuthi kahle yazi uNkulunkulu ayikho into asifisela yona embi, kahle ayikho uNkulunkulu into asithandela yona embi ukuthi yenzeke kuthina. Kuphela izinto ezimbi njengoba zenzeka kithi ezimpilweni zethu uNkulunkulu uyazidedela ngenxa yobubi bethu, uNkulunkulu uyazidedela ukuze sibuyele kuye ngenxa yokuthi ulangazelela ngako sonke okusemandleni akhe ukuthi sihlale siseduzane naye. Yabona umzali mekade ebize ingane ethi woza ongena endlini, mebona ukuthi enene ingane mhlawumbe khona into ezokwenzeka kuyona, mhlawumbe izowa laphayana, avela iye kade ngifuna awe khona ezokhala, mase sekhala uzobuyela endlini, uzongilalela, uzokwazi ukuthi afike la ngifuna ukuthi ngimbizele khona. So njengaleyo ndlela uNkulunkulu does the same thing. He lets izinto ezimbi zenzeke kuwena, udedela leyo nhlupheka ukuthi kuthwalise kanzima, so that you will remember ukuthi yazi edolweni mina ngaphenduleka, edolweni mina yazi ngingayithola into engidinga, edolweni mina I can be removed away from this situation or le ndlala engiphethe njengamanje. Ukudedele ukuthi kuleyo relationship yakho enixabane nilwe khona uzokhumbula ukuthi yazi mina emshadweni wami ngekathi ngisafika ngangenazi inkinga engaka. The Lord wants you ngaso sonke isikhathi to introspect zonke izinto ukuthi kudalwe yini lokhu ukuthi kube njena, kwenziwe yini lokhu ukuthi kushintshe, kwenzeke kanjani ukuthi izolo kwenzeke ngale ndlela namhlanje, why there is a difference, why sekwenzeka kanjena, why uNkulunkulu ufuna ukuthi uzibuze zonke lezi zinto ukandalane konke lokho, and then you can see ukuthi yazi kunogcopho njengamanje, yazi kunomuntu owenza ukuthi, and you will have to go back to the Lord. Kube nguwe omnxusayo uNkulunkulu ukuthi Nkosi siza cela ungisusele lobubi nje obukhona njengamanje, siza cela ukuthi ungisize kule nkinga engibhekene nayo njengamanje, siza Nkosi awenza umsebenzi ukuthi usheshe uphele noma ube nezinkinga. Ngale nkathi unenkinga emsebenzini, mhlasimbe umlungu wakho uyakushouta every day, umlungu wakho uyakuthuka, umlungu wakho uwenza whatever, akutshela ukuthi akane ndaba kangakanani nawe, akutshela ukuthi akakudingi kangakanani, ufuna amandla akho, mhlawumbe akutshele right emehlweni akho, akutshele zonke izinto ezimbi ezizokuzwisa ukubuhlungu. Ngale nkathi ubuyela ekhaya kini usukhala wedwa ekamereni, umbhede wakho, isicamelo sakho sigcwala lezo inyembezi sibe manzi, that's the time you will realize ukuthi yazi
khona la mele ngikhale khona kahle kahle, khona isihlangu kahle kahle enginaso mina engathi mangikhala kuso singisize, engathi mangikhala kuso singizwe, engathi mangikhala kuso singiphendule, ngoba ngale nkathi uzwela ubuhlungu usuke ufuna umuntu ozokududuza, umuntu ozokukhafatha, umuntu ozokufudumeza, umuntu ozokusiza, especially umuntu ozokwenza ukuthi uthule ungabisakhala, because ukukhala akukho mnandi, ubuhlungu abukho mnandi, ukuzwela into engekho right akukho mnandi. Ngaleyo ndlela uNkulunkulu udedela izinto ezingekho mnandi zenzeke kuwe, zenzeke empilweni yakho, so that you will remember to go back to uNkulunkulu okuthandayo, to go back to la uzothola khona usizo, to go back to la uzothola khona ukuthi ube right. Same as umuntu mengabe egula, ayikho umuntu ongagula vele ahlale nje a relax, but uma ugula you will have to go back to la uthola khona usizo, you will have to go back to la uthola khona ukulapheka. If you trust doctors, mengabe ugula uzokhumbula ukuthi yazi ngidinga ukuthi ngiye ekliniki, uzokhumbula ukuthi mangabe uthemba uJehova, uzokhumbula ukuthi yazi njengoba ngigula angiguqe ngedolo ngimbize uJehova umdalo wezulu nomhlaba. Mawuthemba inyanga uzokhumbula ukuthi hey njengoba ngigula nje yazi mele ngiyolanda umuthi kanti kasibani, uzokhumbula yonke into because uzwela something ekwenza uqhubeke to a certain place or a certain environment or a certain person ozoya kuyena, so that uzoba right. Ngoba singabantu sithanda ukuhlala ngokukhuleka, sithanda ukuhlala ngokwenama, sithanda ukuhlala ngokujabula, sithanda ukuhlala ngokuthula ngaphezulu kwayo yonke into. So whatever ezofika empilweni yakho izokhoza ihavoc ekuthuleni kwakho, izokwenza ukuthi ungabi nokuthula, izokwenza ukuthi ungabi nenjabulo, thikamezisa impilo yakho nje ibhidinisi ishonise le nale. Leyo nto leyo bantu bakaNkulunkulu iyona into ekunyakazisayo kuthizeni ekuthenini sukuma manje wenza ukuthi sukuma kufana nendlala iyakunyakazisa ithi ayibe usukuma uhambe uyopheka, sukuma uhambe ukwenza ukudla, sukuma uhambe ukwenza ukuthi it's that certain point noma that touching ezokuthinta ngaleso sikhathi izokukhumbuza ukuthi you need to do something, you need to go somewhere, you need to do 1 no 2 no 3. So siphila esikhathini lapho khona njengamanje we always need to remember ukuthi simdinga kangakanani uNkulunkulu. We always need to remember ukuthi sidinga kangakanani ukuba seduzane naye. uNkulunkulu, he knows that, he understands that. That is why uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi ehleze isondeza yazi. Each and every day the Lord uyazisondeza kuwena, uyazisondeza. uJesu uyanokha kuwena every day, unokha ngazo zonke izindlela. I promise you unokha ngako konke. I remember nje incwadi yezenzo izenzo 2 verse 17. My heart is being touched nje to this chapter njengamanje, izenzo 2 verse 17 efundeka kanje. Kuyakuthi ezinsukwini zokuphela kusho uNkulunkulu ngiyakuthulula umoya wami phezu kwayo yonke inyama, amadodana enu namadodakazi enu ayakuprofetha, abadala benu baphuphe amaphupho. Yebo, naphezu kwezinceku zami nezincekukazi zami ngiyakuthulula umoya wami ngaleyo mihla ziyakuprofetha. Underline ukuthi uthini uPetro la, ezinsukwini zokuphela, ezinsukwini zokuphela. Ebese incwadi ye2 Timotheo ithi ezinsukwini, 2 Timotheo chapter 3 isihloko sithi abadukisi bezikhathi zokugcina, abadukisi bezikhathi zokugcina. So asihambeni ke bantu bakaNkulunkulu, njengamanje siyabona ukuthi seyinsukwini zokugcina ngithi. Siyabona futhi abadukisi bekhathi zokugcina, siyabona abantu abathanda imali, siyabona abantu abangalalela abazali, siyabona abantu abangahloniphi, siyabona abantu abazigabisayo, siyabona abantu abazithanda bona, siyabona abantu abathanda ubumnandi kunokuthanda uNkulunkulu. Siyababona bonke labo bantu bayaphila bakhona njengamanje. Sibabona ngani? Abaningi babo sibabona ukuthanda imali ngokuthi baze banikele ngezingane zabo zisanda kuzalwa, baze banikele ngezimpilo zabo, adayisa umphefumulo wakhe umuntu just because ezothola lelo miliyoni lelo, aphile kamnandi lapha emhlabeni kanti usedayisa ngomphefumulo wakhe ngeke azaphinde awubone umbuso wezulu. Yes. Number 2,
abantu abasalaleli. Ingane ungathi uyithuma nje ikubuka, ayibo ngihlangana naphi nawe. So ziningi izinto ezenzakalayo, siyazibona, siyazirealize ezisiprovelayo ukuthi sisezikhathini zokugcina. Usethini kuPetro ke manje kule ncwadi? Usethi ngezinsuku zokuphela. Let us link the fact that siseyikhathini zokugcina vele. Ebesethi ngazi ikhathi zokugcina. What is it that I'm going to do? Ngizothukulula. uJehova uthi ngizothukulula umoya wami. So the Lord is bringing a spirit avusa ngaso abantu ekuthenini baprofete, avusa ngaso abantu ekuthenini bashumayele, avusa ngaso abantu ekuthenini baphuphe amaphupho, babona izibonakaliso. So ungazitshela ukuthi hayi ingane encane nje yayihlanyela lona washintsha nje manje kwenzakalani ngempilo yakhe. Umoya kaNkulunkulu that is being absorbed straight from heavens, othukululwe uNkulunkulu ewuthulululela abantu ukuthi noma kuseyikhathini zokugcina kanjena, noma abantu benza u1 no2 no3 bengabazigabisayo, bengabathanda izinto, benza bebehave ngale ndlela ababehave ngayo esibonayo nathi, but nanku umoya kaNkulunkulu asewuletha njengamanje ukuthi uzovuselela lobe mNkulunkulu obukubantu obulahlekayo, because the more abantu bezithanda bona, omunye ngeleleli, omunye delela, benza zonke lezi zinto, kuphelani Matthew 24, kuphole uthando kwabaningi. But ngokuza kukamoya kaNkulunkulu awuthulula lapha emhlabeni, uzovuselela ubuNkulunkulu ozokhumbuza abantu ngothando, ozokhumbuza abantu ngokuthula, ozokhumbuza abantu ngobumnene, ozokhumbuza abantu ngobuvi, ozokhumbuza abantu ngokuzithiba. Because ngale nkathi uthanda imali awuzithibile, ngale nkathi uthanda izinto awuzithibile, ngale nkathi uthanda yonke into eyahlukahlukene ekhona lapha emhlabeni awuzithibile. Ngaleyo ndlela umoya kaNkulunkulu is just coming to the world to remind people ukuthi uNkulunkulu usakhona, to remind people ukuthi uNkulunkulu uyaphila, to remind people ukuthi uNkulunkulu mukhulu kangakanani. Let us experience ubumnene bakaNkulunkulu, let us experience ubuvi bakhe, let us experience isineke, indlela lesineke ngayo. As I was saying bantu bakaNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uhlalele lokho to make sure ukuthi libele sondela kithi, libele sondela kithi, libele sondela kithi. Wenzani uJesu? Yazi uJesu, I remember nje ingoma ethandwa kakhulu ethi kwadlalwa phansi, kwahlelwa khona, kwaqitshwa khona ngempilo yami. Wenzani uJesu? Remember back then ukuthi uNkulunkulu ubelibele efuna ukuziveza ukuthi muhle kangakanani, mkhulu kangakanani, nobumnene bangakanani, unamandla kangakanani, uNkulunkulu ongcwele kangakanani. And ngale nkathi uNkulunkulu elibele zama ukuziveza kubantu, elibele zama ukuziveza, thina abantu besiqhubeka sona futhi. Thina abantu besinganendaba nalokho. Thina abantu besiqhubeka senza umathando ngendlela esifisa ngayo, esicabanga ngayo, esibona ngayo, nendlela futhi that is good for us. But uNkulunkulu belebele qhubeka efuna ukuziveza ukuthi uNkulunkulu onobunene kangakanani, onothando kangakanani, osibekezelela kangakanani, futhi osilinde kangakanani. So uNkulunkulu what he always did, elibele eletha another chance. I remember nje incwadi that is so painful, incwadi kaGenesis 6, lapho khona uNkulunkulu ezisola ukuthi wayemdalele nomuntu. That's the most painful chapter eseke ngayirida when I analyze ama feelings kaNkulunkulu direct. And ngaleyo ndlela uNkulunkulu ezisola, imagine uNkulunkulu ezisola, regretting ukuthi kombe ngangimdaleleni umuntu if ezokwenza kanje, if ezobehave kanje, if ezohamba kanje emhlabeni nasendleleni engangilaleli kangaka. And uNkulunkulu wawubhubhisa umhlaba, but wathi futhi esiphinde futhi kwaqala phansi kwazalwa abantu, baphinde futhi babuyela back to square one, back to back to indlela kade bebehave ngayo, back to ukuthanda kwabo. And ngaleyo ndlela uNkulunkulu belibele qhubeka, abantu bona abathethelene, abantu bona abathethelene, abantu bona abathethelene. Ngokuthini? Ngokuthi beletha abahluleli, bahlulela abantu. Bebahlulelelani? Ngeqiniso. Bebahlulela kanjani? Ngokuthi basondele kuNkulunkulu bazane naye.
Even before that, before umhlaba uzobhujiswe, kwaze kwathi uNkulunkulu waze waletha izingelosi ukuze abantu bezokwazi ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani, uNkulunkulu ngubani, uNkulunkulu mkhulu kangakanani, ukuze abantu bezoqonda besebenza intando kaNkulunkulu. But kwangenzeka kanjalo, ihlelo lakhe uNkulunkulu labhidlizeka. So kwahamba uNkulunkulu waletha abahluleli, waletha amakhosi, eletha abaprofethi. Abaprofethi sonke siyazi ukuthi they receive message direct from uNkulunkulu. They receive easy direct from uNkulunkulu. Whether ukuthi uNkulunkulu atshale enhlizweni, whether ukuthi kufike ngephupho, whether kufike ngesibonakaliso, whether noma ingayiphi indlela, but direct from uNkulunkulu bese beyasho ukuthi lalela, uNkulunkulu uthe, uJehova uthe, kuzokwenzeka ukuthi. They tell izinto zingakenzeki. So uNkulunkulu walibele eqhubeka efuna ukuvezela abantu ukuthi ubabekezelela kangakanani, ubathanda kangakanani. From abaprofethi to izithunya zikaNkulunkulu, oJoel, Amos, Hezekiah, Obadiah, zonke izithunya ezitholakala kwiTestament elidala. So bonke labantu uma belethwa uNkulunkulu lapha emhlabeni, kusayindlela yokutshengisa uthando nethuba asalivulele abantu ukuthi bamazi, bamqonde, basondele kuye, benze intando yakhe, bese behlala ebukhoneni bakhe ngokuthula nangenjabulo nangentokozo. Emhlabeni uJehova umdali wezulu nomhlaba asidalele wona. Emhlabeni uJehova umdali wezulu nomhlaba asibeke kuwona ukuthi sinethezeke singabantu bakhe. But ngenxa yobumnyama, ngenxa yesitha, bekulibele liqhubeka kuba wesi. Silibele silinga abantu, silibele silahlekisa abantu. But esikhathi esiningi bantu baNkulunkulu, I don't want us to always blame isitha, because akekho umuntu okwenzisa into ngenkani. Everything you just tempted, it's just placed in the table for wena. You are the one who choose ukuthi ngithatha lokhu noma lokhu. Etafuleni kubekwa konke, kwibuffet kubekwa konke. Wena ufika ukhethe ukuthi okay, ngithatha lokhu nalokhu. Mind you can take it all. Mind you can take nothing futhi. It's all up to you. Kuhlezi kuyi-choice yomuntu, but umuntu uhlezi ehluleka ukwenza ama-choices right. Why? Because sivele asinako ukuzikhethela izinto ezilungile if singalaleli umzali onguJehova umdali wezulu nomhlaba. He is the only parent okwazi ukuthi asitshele ukuthi idla lokhu, gqoka lokhu, hamba kanje, enza kanje. If thina sizosuka ekuthenini sihlezi sireceive umyalezo straight from ubaba wethu osiyalezayo ukuthi asenze ngale ndlela nangale ndlela elungele thina, if sizohluleka yilokho, sifuna mhlawumbe ukuziplanela, sifuna ukuzenzela, sifuna ukuzihambela ngezindlela zethu, sifuna ukuzicabangela, sifuna ukuzithwala sizitshathe, then umdali wezulu nomhlaba ayikho into angayenza kithina ngaphandle kokuba asidedele siqhubeke senze kanjalo. Nakhona, as I was saying by the start of this video, ukuthi ukusidedela kwakhe usidedelela ukuthi izinto zisinethe, so that sizobuyela kuyena sikhumbule ukuthi uyena yedwa umqalisi nomphelelisi wako konke. Now wenzani kuJesu? Seyifike zonke ithunywa, zashawa, zabulawa. uNkulunkulu futhi besalangazelela ukuthi abantu bakholwe, abantu bamazi, abantu basindiswe, abantu bahlengwe. And uNkulunkulu wafisa ukuthi akekho yini omunye ongakwazi ukuthi eze lapha emhlabeni. And izithunywa zonke almost right. Wasidela isihlalo sakhe engumdala wensuku, eyizibulo likaNkulunkulu, ongcwele, ophezu konke, ofanelekile, othandekayo, umfelo wethu uJesu Kristu wasidela lesi sihlalo, wathi ngizohamba mina Baba. Bathi ngathi ngizohamba mina Baba, ngizoya lapha emhlabeni. Ukuza kwakhe lapha emhlabeni wezela ukuzokwenzana uJesu Kristu. Wezela ukuthi ngoba siyizoni ezinkulu sikwazi ukuthi sifumane ithuba
lokwazi ukuthi yini engasingenisa embusweni wezulu. Sifumane ithuba lokwazi ukuthi iyiphi into engasisiza, because kulula ukuwela esonweni, kulula ukulutheka, kulula ukulahlekiswa, kulula ukuphila impilo engayona lapha emhlabeni, kulula ungenzi kahle. Njengomholi sihlalele ukubheka yena yedwa, ukuhambiso kwakhe. Sihlalele ukuhlela izimpilo zethu ngendlela asihlelele ngayo uJesu Kristu. Wafika waphila kanjani lapha emhlabeni? Sibheke lokho ukuthi wafika waphila kanjani and apply that. Wafika wazila amakholwa, let us apply it, asizile nathi. Wafika wenza njani? Wahlala entabeni. Sihlulwa yini nathi ukuyokhuleka ezintabeni? Wafika wangena emanzini wabhabhadiswa, and that is the hugest requirement, that is compulsory. Yabona ke leyo istandard ke isicompulsory ngampela futhi. Because akekho ozovela angene nje embusweni wezulu engabhabhadisi. It's not gonna happen. Even when it comes to isikhathi lapho khona uJesu esebuya elanda ibandla lakhe kuye wekha ezulwini for 1000 years, ezincwadi yesambulo isethembisa abantu abangabhabhadisiwa, abadlula bengabhabhadisiwe, kuzothi mase kudlula olwandle lwengilasi ilabo ezothola khona ithuba lokuthi babhabhadiswe, because ekhaya ezulwini kungcwele kakhulu, akungeni nanoma kuphungcola, akungeni nanoma yini engafanelekile. So everyone need to be ready and prepared and be super clean. So ngokuzihlambulula, uhlambulule inyama, uhlambulule umphefumulo wakho, umuntu wakho wangaphakathi uhlala njalo ehlambulukile. So uzothi usombathiswa leya nyama leyana noma loya mzimba loyana wangale wakwamoya noma umzimba wasekhaya ezulwini, uzokwazi ukuthi ube ready if bukade ukwenza uzihlambulula ngalo mzimba walapha enyameni at the first place. So uJesu into ayenza efika lapha emhlabeni wazofela izono zethu, ukuthi Baba sengenzela nalaba abezayo emhlabeni, ngoba beze emhlabeni owonakele vele, ngoba beze emhlabeni osushintshile vele, ngoba beze emhlabeni ongasenaqiniso vele, ngoba beze emhlabeni la khona iqiniso likaBaba uNkulunkulu seliguquliwe, selilahliwe, konke okuyiqiniso okusondeza kuJehova, kusenza simazi, simqonde, senze intando yakhe sekulahlekisiwe, sekushiwe isinom kanjani. uJesu wazosixwayisa, ezosifundisa, ezositshela ukuthi enza kanje, enza kanje, kahle kahle, yazi njengoba ezositshela zonke lezi zinto ezisiyala ngakho konke lokho. Indodana yomuntu yena ophezulu konke. Imagine ukuhlelela okunjalo. And the Lord just made a very good example nje ukuthi le ndaba ifana nokuthi ethi uJesu Kristu ehlala nobaba wakhe mhlasimbe nje, it's like a nice mansion, you know, this big huge mansions, umuzi omkhulu. So ukuthi wena wedwa ingane, wena wedwa la ekhaya, unama toys, una yonke into, ne TV, camera la, obviously unako konke, but ube nabangani lapha ngaphandle, ufisa ukuthi yazi nalabangani bami engazuthi bengayithola lempilo engiyitholayo. So ukuthi abangani bakho bona bayehluphekela, abangani bakho bona they do not eat la Kellogg's wadla every day, abangani bakho they do not live this kind of life oyiphilayo wena. So bese uthi Baba ngiyacela ukuthi abangani bami bakwazi ukuthi nabo bazohlala la ekhaya. Athi baba bakho kanjani, buka ukuthi banjani, buka siphila impilo la ekhaya. Ebese decide wena ukuthi baba ngiyacela ngizokwenza isiqinisekiso sokuthi bahlambuluka baba right ukuze bakwazi ukuthi bangene. Bese uthi baba okay kulungile, kodwa bangangena konke izimfundiso nakonke okungafanelekile lapha emzini wami. Ithi qhubeka bona abangani lapha ngaphandle, ubhizi uyancenga la, ubhizi uyancenga, ngiyacela baba, ngiyacela baba, bese ngiyacela baba, ube lintenti nabo baba, izinto eziningi abazazi abaziqinga, ngiyacela baba. Njengamanje uKristu yona into ahlalela ukuthi ayenze ekhaya ezulwini, uhlalela ukusinxusela, uhlalela ukusincengela. Imagine washiya isihlalo sakhe wazofela izono zethu, elungile, engenasono, engenasici. And engenasici enjalo wasuka weza lapha emhlabeni wazothwala, watshatha bonke ubunzima ayingabuthwala, ne wasisebthwalile bonke lobunzima lobo, wanikela ngegazi lakhe. And futhi kunjalo
wafundisa, wayiphila impilo yasezulwini esemhlabeni, wayala, wakwenza konke, walifezekisa lonke icebo likaBaba ohlala ekhaya ezulwini, elapha emhlabeni, ephila enyameni njenganami nawe. So njengamanje esebuyele ekhaya ezulwini, usebuyelela ukwenzani? Usebuyelela uqhubeka ncengise futhi asincengele kuBaba uNkulunkulu. Imagine vele usuncengeliwe kwasekuqaleni ngokuthi uthethelele izono zakho, uyaqhubeka futhi usayoncengelwa ngoba uqhubeka nazo wena izono zakho. uNkulunkulu usayoncengelwa futhi ukuthi Nkosi, ngiyazi ukuthi ngimfelile, ngiyazi ukuthi ngidelile impilo yami, ngiyazi ukuthi nginikele ngegazi lami, ngiyazi ukuthi kwenzeka ukuthi njengoba sephinde senza futhi ngiyaphinda futhi ngiyamncengela, usephinde wona futhi Nkosi, khumbula igazi lami. That is what uKristu is busy saying to the Lord. Ngale nkathi wena sufela izono zakho, wabhabhadiswa, wahlengwa, ubusubuyele ebumnyameni futhi ngenxa yokuthi inyama yethu ihlezi ifuna okwenyama, ihlezi ifuna okubi, ihlezi i-corrupted ngaso sonke isikhathi, ayinabulungiswa. Abese uKristu athi, Baba, noma kunjalo ngafela mina, ngifela loya nombuso, noma kunjalo Baba, uyamba usephinde wabuyela futhi, ngiyazi Baba, athi uKristu, ngiyazi Baba, ngiyazi ngoba ngamfela Baba, ngiyacela futhi ukuthi uphinde umnikeze omunye 2 years, ngoba ngamfela ngiyacela ukuthi uphinde futhi umondle Baba. Ngiyazi ukuthi ukusebenzise wrong ukudla, ngiyazi ukuthi uyisebenzise wrong imali, kodwa ugcine Baba lo yamsebenzi. Buka Baba, lezi ingane nazo uzozondla ngani? Ngiyazi ukuthi uyiphuzile yonke imali, kodwa ngiyacela Baba, ngicela ukuthi mayethi uyocela lapha ngamakhelwane, ebese inhliziyo ibe yinhle, ibe mhlophe, bamnikeze. Yes, uyena ozimoshelile imali yakhe, uyena oyisebenzise wrong, sebemtshelile, sebemyalile, baze bamfihlela nokumfihlela imali, kodwa Baba, ngiyacela ukuthi umsize. Njengamanje uyakhala Baba, uyambona ngithi ngazo zonke isikhathi nangazo zonke izindlela uNkulunkulu udedela yonke into ukuthi iyenzeke, so that you will come back. And izulu liyathaba if a person comes back, liyathaba if a person cries to the Lord, liyathaba if umuntu ebuyela kuJehova, because usuku uNkulunkulu ebona ukuthi uyabona isidingo nokubaleka komfeli wakhe, uyasibona isidingo nokubaleka kokusondela uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu uthanda udumo, uNkulunkulu uthanda ukuthi simthande. Ushilo njalo ezwini lakhe ukuthi simthande ngezinhliziyo zethu zonke, ngezingqondo zethu zonke, ngamandla ethu onke, simkhonze, simdumise, sigcine imiyalelo yakhe, le miyalelo yakhe engenzima. And ngokwenza kwethu kanjalo, that is the way we are showing the Lord ukuthi uNkulunkulu simthanda kangakanani. That is the way we are showing the Lord ukuthi uNkulunkulu simlangazela kangakanani. That is the way we are showing the Lord ukuthi uNkulunkulu simthembile kangakanani. Izaka 3:5 ithemba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ngenciko kwakho, uqonda ufuna sithembe yena. Yazi umhlaba wakhe phela lo, singencingi ihlobo kokwethu uqonde, sithembela ngaso sonke isikhathi. So what I'm trying to say ukuthi uJesu wenza umsebenzi omkhulu, and usawenza namanje bantu baNkulunkulu, usawufulfilla namanje bantu baNkulunkulu, usawufulfilla njalo bantu baNkulunkulu umsebenzi wakhe ukuthi abe ngummeli. Isho njalo incwadi kaJohane ithi, noma nona nazi ukuthi ninommeli uJesu Kristu ongasazanga isono. So lokho akakusho uJohane ngendlela yokuthi ufuna sihlale sivame ezonweni kuze kuvame umusa. Usho njalo lapho uPaul kwabaseRoma, cha, hayi ukuthi kumele sihlale esonweni kuze kuvame umusa ngoba nakho siyazi vele ukuthi kunomeli nanani. Cha, ufuna ukuthi ngalesi sikhathi if isitha usathane, because ungumangali, akeve emangalelana. Yabo mase usukwenzile okubi wahleba futhi uzokumangalela athi buku usungcole kanjani, buku uyabheda, buku 1 no 2 no 3. If umangale sefika kuwena ezokumangalela, ukhumbula ukuthi unommeli wena, ukhumbula ukuthi unoKristu wena, ukhumbula ukuthi unoNkulunkulu wena, so that you will come back. Wenze njani? Uvume leso sono sakho. Ekumangalela umangala akakumangalela ukuthi uhlaleke urelax ukuthi vele nginesono kanje. No, noma futhi ususivuma, kumele usivume ngenhliziyo emhlophe yokuthi awusithandi, uyafuna ukusiyeka.
But just remember ukuthi wena unomeli uJesu Kristu, so that isono sakho sizothethelelwa. Ngoba ngaso sonke isikhathi uNkulunkulu ufuna ukuthi sizingcolise, sizicwece, sizilungise ngoba awulazi usuku lakho nesikhathi sakho. That is why sihlala nilindele ngoba usuku nesikhathi anilwazi. So singabantu kumele sazi siqonde ukuthi ngaso sonke isikhathi sihlalele ukubuyisana noJehova, sihlalele ukwenza intando yakhe, sihlalele ukuzithanda thina, sithande imiphefumulo yethu enough in such a way that sazi ukuthi siyamudinga uNkulunkulu, sazi ukuthi siyadinga uthando lakhe, sazi ukuthi siyakudinga kangakanani ukuba seduzane naye. Why? Because I always remind people ukuthi it is because asisazi isikhathi sethu lapha emhlabeni, sinomzuzwana abantu bakaNkulunkulu. You do not know ukuthi lapha emhlabeni uno 5 years, uno 10 years, noma uno 10 seconds. Sithi singakwazi lokho sihlalela ukwenzani? Ukurelaxa, ukwenza umathanda, ukwenza isicabangayo, ukwenza isikufisayo. Singazani noKristu, singayisizanga imphefumulo yethu, singayisizanga ekuthenini sibonane naye ngelinye ilanga. Ngoba izulu liyakulangazelela wena, umbuzo uthi wena uyalangazelela yini? Izulu liyakubiza wena, umbuzo ukuthi wena uyabizeka yini? Uyeza yini? Are you playing your role ngokuthi na usondele kuNkulunkulu and is in as much as esondela wena? uKristu has done his part. Yazi manganibalela abantu bakaNkulunkulu, uNkulunkulu has done his part. Wawucreate lo mhlaba, wamuhle. Wayicreate lezi hlahla zasinikeza ioxygen. Wawucreate lo butshani badala ukudla for izimbuzi. Wawucreate lo moya sakwazi ukuthi siphefumule koma impahla kwenzeke zonke. Walicreate lelanga ukuthi lisikhanyisele, lisomisele ngisho ingubo zethu, impahla zethu. Wawucreate la mafu lawa ukuthi absorbe ama gases lapha emhlabeni, phinde kuzonetha imvula ezosinikeza amanzi amahle aqina amtoti. Wahlukanisa amanzi aphansi nawaphezulu. Was-create umhlaba, wayidomo, was-create. Savikela, we are protected bantu bakaNkulunkulu. uNkulunkulu has done his part. Wadala konke, waveza izithelo, izihlahla ezithela imbewu. Siney'hlahla zobhanana, zithela obhanana, sidla obhanana namhlanje ngenxa kaNkulunkulu. Sikwazi ukuthi sitshale ngenxa kaNkulunkulu. He created all of that. Imithombo yamanzi nayo imfula wayicreate uNkulunkulu, wayidala enzela ukuthi sithola amanzi siphuze, enzela ukuthi iy'nkomo zithola amanzi ziphuze, enzela ukuthi sikwazi ukuthi siwashe khona, sizihlambulule, sisondelane naye. He has done his part. Wasicreate ubumnyama ukuthi ususebenzile whole day osukwini, mase kumnyama uhambe uyophumula uyolala, ulala ujahe. Oh, and I did imnandi nje ngumlala abantu bakaNkulunkulu. The Lord has done his part. Usisicreatele yonke into, wadala kwathina uqobo lethu, wasicreatele ilwane, wasesihlale nazo sizibuse, wasicreatele zonke izinto, kuningi kukhona. Wasicreatele inyanga, isikhanyisele ibe inkanyisa ebusuku, wenzela ukuthi uma uphumelele emsebenzini iyakukhanyisela iy'nkanyiso. Nazi izinkanyezi zirepresent ukuthi sesiphila iminyaka emingaka lapha emhlabeni, sesihlala isikhathi esingaka. Nali ilanga lirepresent ukuthi okay usuku selishona-ke manje, okay ilanga selilapha. Sikwazi ukubona lezi zonke lezi zinto. uNkulunkulu has done his part. Ngobalanda bonke oMose bayizidlala izindima zabo. uMose wayidlala indima yakhe, wayiletha imithetho lapha emhlabeni. Sorry, uNkulunkulu wayiletha imithetho and uMose wrote it. Phela ukuthi uNkulunkulu nje wamsebenzisa kakhulu baba uMose. That is why nje imithetho kuze kuthiwe imithetho kababa uMose. Wayidlala indima yakhe nayo imithetho eyishumi. Athi ungebi uyazi ukuthi mawebili wena uzoba nenkinga. Athi ungaphingi uyazi ukuthi mawuphingile wena uzoba nenkinga. Izifo, hello, mawebile wena uzoba nenkinga. Ejele uyabizwa. Athi ungafisa indlu yamakhelwane wakho uyazi ukuthi mawuyifisa lapha yani ungenako uzokwenza njani, uzogcina usufuna endleleni ngezindlela ezirong, mhlawumbe uzogcina usuthakatha kwazi bani, bese ke ubuthakathi umnyanya kabi uNkulunkulu. Ungafakaza amanga ngomakhelwane wakho. It doesn't make sense ngempela ukufakaza amanga ngomunye umuntu, because like why uzogcizelela ukuthi yavele ngoba ufuna mhlawumbe alimali, ufuna shawo, ufuna kwenzakaleni ngayo. Athi hlonipha ihle nonyoko. Uyazi ukuthi ngokuhlonipha kwakho wena odala ukuthi abantu bakuthande, wena odala ukuthi ube nokuthula futhi
gaina iminyaka, ngixabeze ngeminyaka eminingi lapha emhlabeni. Athi khumbula usuku leSabatha ungcwelise ngoba uNkulunkulu vele, yabo nje bethi khumbula ngoba vele kade lwaziwa usuku leSabatha. It's just a reminder. Ngale kathi uNkulunkulu edala umhlaba nezulu in 6 days, ngosuku lesikhombisa waresta. Wasethi lolu suku lolu, Genesis chapter 2, lolu suku lolu iSabatha lika Jehova elingcwele. Nathi kumele silingcwelise ngaso sonke isikhathi, singenzi lutho. Njengoba rest nathi si-rest. Ha, ubaba urestile nami ngiyaresta. So, welidala iSabatha, so usikhumbule. Imagine uzonikezwa ukuphumula, mani. Ayekho ngikuthanda ukuphumula, ayekho ngikuthanda ukulala, ayekho ngikuthanda ukurelaxa nje, angacabangi lutho, angacabangi izinkinga, angabe busy, angasebenzisa amandla akhe but ahlale nje akhululeke. Akekho umuntu ongayithandi leyo nto leyo. Senza kanjani kodwa singabantu? Asikwenzi lokho. Wasidalela kumyalelo, ngisabala imiyalelo eyishumi. Yafika imiyalelo kaMose. Umthetho kaMose. Khumbula usuku leSabatha ungcwelise. Ungaliphathi ngeze igama lika Jehova. Kanti ifana lento njengokubiza umuntu omdala ngegama. Remember kudala, especially kuthina abaZulu, igama lomuntu omdala nje lalingaphathwa nje. Obaba kuthiwa mhlampe nje unkomo ziyophuza. Mewathi nje unkomo, hey, igama labhala ekhaya, hayibo, ungalinge nje uphathe lo gama, ungalinge because inhlonipho, ukuthobela umuntu omdala. So singabantu kumele sazi ngaso sonke isikhathi esiqonda ukuthi uNkulunkulu udinga a level of respect kakhulu kangakanani. Just as uthanda ukuhlonishwa nawe, uyathanda ukuthi nje umuntu omdala ungabizwa nje ingane ngegama, but it's at least ithi malume, ithi auntie, ithi sisi, ithi bhuti, ithi baba, ithi mama. Mayizokhwaza nje ithi hey wena nombuso, yena Sibongile. Hawu, a 3-year-old. Although noma sekwenzeka manje, but ke uthamile ungazikhonzi. Ngoba mina Jehova uNkulunkulu nomhawu uhambela bonke ububi babuyise. Ngale kathi uzikhothamela uzikhonza wena uyakhohlwa uNkulunkulu. Because uzibona umuhle kakhulu, uyazishutha, uyaziposta, and you become most important. You become most requiring, zoba noma ngizothi ulangazelela okuzoba ngokwakho njalo ngaso sonke isikhathi. Ulangazelela okuzohlezi kusiza wena noma I don't know ngayibeka kanjani. It's like uNkulunkulu esekudalile, ne? Wabona ukuthi umuhle, uright, uphelele, but wena ngenkathi uyikhothamela uzikhonza, uzofuna ukuthi yazi angathi nga-add something, yazi because uzilibele uyibuka. Yazi amashiya yami Nkosi yami ey'ngazi ayashoda kancane, uthi ngiwathi nje athi kuba mnyamana kakhulu kunalokhu. Buka nje iy'nwele zami, hawu zazamfishane, ayithi nje ama-braid nje zithi ukuba zinde kancane nje, ngithi ngithi kanje, buka nje umlomo wami ungathi ukuba bovu kancane. Uyazikhothamela, uyazikhonza njengamanje. You are most important. Lesikhathi uyothengana no-makeup, uyobuka lapha, uyohlala u-makeup kukodwa i-hour. Ukhuleka nini? Ufunda nini izwi? Uyenza nini intando kaNkulunkulu? Busy uzikhothamela, busy uzikhonza. That is why uNkulunkulu eseleza kanjalo, athi ungabi nabanye uNkulunkulu futhi ngaphandle kwami, ungakhonzi izithombe ezibaziweyo. Yabona-ke leyo-ke uNkulunkulu wayesindisa kakhulu. Yabo lo myalelo uNkulunkulu ila wayesihlenga khona kakhulu. Hello bantu baNkulunkulu, yazi abanye uNkulunkulu ukuthi banenhliziyo ezimbi kanjani. Yazi ukuthi abanye uNkulunkulu banonyaka kangakanani. Yazi ukuthi abanye uNkulunkulu abanendaba kangakanani nawe. Yazi ukuthi abanye uNkulunkulu bazifunela okwabo. Wena nje you are just a tool. You are just igumbi. Ufana nendlu yomqasho ezohlala kuyona. Kube ngazo silibele ekhokhela irent, kanti ubhizi yayimosha le ndlu le. So abanye uNkulunkulu abanendaba nawe, yabona boNkulunkulu bezimpepho emakhothameni, ezigodlweni, bazokhiphisa ama-50,000. Le mali le ngabe wenza izinto ezinkulu kanjani? Le mali le ngabe uthatha umntwana wakho wamisa esikoleni.
Le mali le ngabe mhlawumbe nje unemoto, le mali ngabe whatever. Uthemba abanye uNkulunkulu odokotela, awumthemba uJehova. Uzothi uma ugula ungakwazi ukuhamba uyothemba loya dokotela lo ozokunikeza ama-crutches azokuthwalisa kanzima. Mase siphukile le nduku usuhlala phansi awusahambi futhi. Awumthemba umuntu ongakusukumisa, umuntu osukumisa izishosha, sisukuma ishosha sihambe engazuthi akaze sahlala phansi kwanhlobo. Uthemba udokotela lo ozothi uma ungaboni emehlweni athi hayi nazi ibuko. Ozothi ngelinye ilanga zithwalise kanzima mezawa phansi zaphihlika, kumele uqale phansi uyokhipha omunye u-5,000 futhi. Optometrist. Bantwana baNkulunkulu zonke lezi zinto ziyagqilaza. That is why uNkulunkulu wasinikeza yonke le mithetho. So bengisafuna ukuyaphi? Bengisafuna ukuya ekuthenini uMose wawenza umsebenzi wakhe. Wayeletha imiyalelo 10. KoNumeri wabhala yonke izithetho nezimiso zikaNkulunkulu. Ukuthi kubalekile ubungcwele singazigegi emakhanda. Wabala konke. Indaba yemfuyo, isibayeni sakho kuningi. Leviticus 19. Ukuzingcwelisa. Wakubala konke. Wabala ukuthi sihlalisane kanjani singabantu. Wabala ukuthi sihlalisane kanjani ngokuthula. Wabala ukuthi sithandane kanjani singabantu. Wabala yonke into ngokuyaleza uNkulunkulu ngokuholwa nguye. Kwabala konke nohlobo lwenyama olungcolile olidliwayo olingadliwa. Wabala konke wesifazana agqoke angagqoki wesilisa, wesilisa angagqoki wesifazana, konke kubaliwe, sitsheliwe ngakho. Sorry. Wabala ubungcwele. Kuningi abantu baNkulunkulu. Wawenza umsebenzi wakhe uMose. No, ababenza imisebenzi yabo bayakha imikhumbi. Beyaleza uNkulunkulu. Bonke bayenza izithunywa zaNkulunkulu zonke zayenza imisebenzi yabo. uJoel bafika bashumayela uJona washona waye eNiniva. Wagcina eyile noma waqala wathi nje kodwa wagcina eyile futhi udlulisile umyalezo. uJoel bafika basitshela ngosuku laJehova isigayigayi. Bafika uIsaiah futhi bagcizelele ngosuku laJehova usuku lobumnyama losizi. Bafika uMalaki basitshela ngeminikelo. Bafika uEliya baveza ulaka laNkulunkulu. Bonke zonke izithunywa zaNkulunkulu zikwenzile. Hezekiya uNkulunkulu and futhi uHezekiya Nkosi yami yazi uNkulunkulu wake wamthwalisa wamtshathisa ngempela emlalisa ngehlangothi elilodwa unyaka wonke, one side. Into ebhlungu for 30 minutes. 1 year elele ngeside elilodwa uHezekiya. Khona ezofundisa uIsrayeli ukuthi kwenzakalani emhlabeni. Hosea begijima uNkulunkulu ebayaleza ngendaba zokuthi owesifazane ophingayo hamba umthatha abongumkakho. Isifebe sonke siqhubeka sifebe sesishadile sabuyela lapho uNkulunkulu wathi mlande khona kunjalo. Esekhulele umntwana wenye indoda mlande khona kunjalo uNkulunkulu efuna ukuthi yabona ke lina ninjani. Yazibona ke ninjalo nina ngongalaleli, ninjalo nina ngokuhamba ningishiye. Izithunywa zaNkulunkulu zithwalile kanzima abantu baNkulunkulu. Inqwaba. Ningabala ngamunye nje adlule kona. Ngamunye akuthwalile. But ziwenzile umsebenzi wazo. Baningi ngokwehlukana kwabo. Baningi bezila ukudla. uMose nje it's even worse because uzila 80 days. Because aqala zila 40 days oqala. Wathi uyabuya sebakhe amathole sebekhonza abanye uNkulunkulu wabuyela kuyena uNkulunkulu. But bayenzile imisebenzi yabo. uKristu wafika nawo uwenza umsebenzi wakhe. Izithunywa zikaNkulunkulu njengamanje ekhathini zokugcina, the more they spread izwi kaNkulunkulu, the more preach, the more bengqongqozela ngenkani, the more bememeza lapha endleleni, hayi bo umuntu kaNkulunkulu enkonzweni, the more izishunyela even billboards ema-TV, the more lishunyela ezindaweni zonke, they are doing their jobs.
bazofulfill imisebenzi yabo and bazothola imikomelo yabo ngendlela efanelekile ngesikhathi esifanele ngokaNkulunkulu nangendlela abasebenze ngayo. So into engizama ukuyiveza ngawo konke lokhu ukuthi nabafundi baJesu nabo bayenzile imisebenzi yabo. Yabo njengoba sikwazi ukuthi sibe noPawulo owenza umsebenzi wakhe oshumayela, the most powerful guy. Bani zonke izithunywa zikaNkulunkulu ubaba Abraham sebabonga lapho bekhona. Bonke bayenzile imisebenzi yabo. So engizama ukusho ukuthi kuphakiwe ukudla. Kubekiwe ukudla. Uzulandela nakho uzolethelwa kini egcekeni ngentshumayelo, ngomthandazo, ngovangelo, whatever ngayiphi indlela ezokhazimulisa uJehova. Izisebenzi zikaNkulunkulu, they have done their jobs. They are doing their jobs if besayenza namhlanje. They are fulfilling every purpose kaNkulunkulu. Yikho ngelinye ilanga uzongabe nakuzilandulela wena muntu kaNkulunkulu ekuthenini hayi mina ngangaqondi. Because naku uNkulunkulu uyakuveza, naku uNkulunkulu uyakubonisa, naku uNkulunkulu uyaxwayisa, naku uNkulunkulu uyasisiza, naku uNkulunkulu uyasikhanyisela ngakho konke kulesi sikhathi sokugcina, ngakho konke kulesi sikhathi sobumnyama, ngakho konke kulesi sikhathi la simdinga khona ngempela uNkulunkulu. So bonke abantu bayofezekisa umsebenzi wabo. Bayofezekisa injongo kaNkulunkulu, bayofezekisa uthando kaNkulunkulu, bayofezekisa ukukhanya kaNkulunkulu. Umuntu asebenza ahambe. Bonke Muhammad, Isaiah, Shembe, baningi izithunywa zaNkulunkulu zefezekisa umsebenzi wazo zihambe zibuyele ekhaya. Bonke bayofezekisa umsebenzi wabo. But umbuzo uthi wena kusetshenzwa ngaye, wena lelizwe kumele lizotshalwa kuyena, wena lelizwe kumele lizokunethela, lizokumantisa ligeze, likigezisise. Uyavuma yini ukugezeka khona uzobona umbuso wezulu? Uyavuma yini ukushiya okuzokwenza ukuthi ungabonani nomfelo wakho ngelinye ilanga, okuzokwenza ukuthi ungaphili inguna phakade ngelinye ilanga, okuzokwenza ukuthi ungakhanyela empilweni yakho ngelinye ilanga, okuzokwenza ukuthi impilo yakho iphelele lapha, noma ufumane ubhubhe esikogweni ngelinye ilanga? Umbuzo uthi wena wenzani? Udlala yiphi indima ngeyakho impilo? Because it's all about you. Kungawe, kungempilo yakho, uwe osemqoka. But uwe futhi kumele uzidecide, uwe futhi kumele uzazele ukuthi yazi. As I was reading nje azenzo ukuthi uNkulunkulu usalethe umoya wakhe nje uJesu washiya, wathi ngishiya nomduduzi, umoya ongcwele, umoya weqiniso oza kunifundisa konke, ozantshela konke nokuzokwenzeka nokwenzakalayo. Umduduzi, umoya engcwele iwona ositshela zonke izinto manje, sibonisayo ukuthi yabo seyikhathini zokugcina ngempela. Buka abantu benza njani, buka athi realize, be cautious, look at all these things. Athi modlulele ihlobo zakho, umduduzi afike, umoya engcwele thombisa, khululeka ngikhona ngiseduzane nawe, ungakhali, thula, sula lezo inyembezi. Olele kakhulu bantu baNkulunkulu, but kukhona nje uNkulunkulu hlezi imdedela ukuthi ahleze eziveza ezikhazimulisa ngaso sonke isikhathi, ngoba lezi zindebe zihlalela ukuthi zikhazimulise yena, hlalela ukuthi ziveze ukuthi uNkulunkulu omkhulu kangakanani. But isihloko sethu nje engithanda ukuthi sikhulume ngaso namhlanje sithi isikhathi sembiliso siphelile. Isikhathi sembiliso siphelile. Yini imbiliso bantu bakaNkulunkulu? Imbiliso into edakayo, into ethi mayifakwe mhlawumbe simbe yafakwa kuflower ikhukhumalisi, yafakwa kutshwala ibenze bubile, so ifakwe kwisorghum. But yini leya umthombo or whatsoever kwenze ukuthi kubile and then uthi masukuphuza ebese kuyakudaka. So kubona wonke amakholwa kusemqoka ukuba sazi ukuthi isikhathi sokulala, isikhathi sokudlala, isikhathi sokudembesela nesembiliso siphelile bantu bakaNkulunkulu, siphelile. Yazi ukuthi
it's unfortunate ukuthi izinto eziningi singazibona siziboneleli kude. Sizibone ngazuthi hayi ngeke zenzeke manje, ngeke zifike. Njengoba silwe sibona ngazuthi umhlaba uyabhubhana nabantu baze bahleke bathi hayi ayikho lento kudlalwa ngathi. Naku sisavuka sisalala, naku kusenzeka njengakuqala, naku kuseku-1 no-2 no-3. Bantu bakaNkulunkulu, kunezinto ezinkulu ezenzakalayo spiritually, ezenzakala ekufihlakaleni, ezenzakala ezindaweni ezinkulu engathi ezindaweni eziphethe umhlaba, ezindaweni zababusi balelizwe balomhlaba. Well, mengayidiga deep, mengithi ababusi ngidiga deep to esihogweni, ngidiga deep to emkhathini to phansi kwamanzi la khona isitha sehlela yonke into, sihlela yonke into. But if yonke into isilethwa isibringwa kubantu, obviously ngeke izisuke straight from emkhathini ize direct to abantu, but izolibele ingena through president to minister to mayor to makhansela to abantu food parcels to people to from indlela amele siphile ngayo to umthetho to new rules to whatsoever. Kungena kanjalo ngabaphathi, ngababusi, ngabaholi abasiphethe, abaphakeme, abaphezulu. Zonke izinto zingena ngabo zize zifinyelele kithi, zize zifinyelele ekuthenini wena ke kwenzakalani ngempilo yakho. So siphila esikhathini lapho khona imbiliso sekumele sishaye indiva ngempela abantu. Asishayane indiva imbiliso, akukho kunye singakwenza. Otherwise if isafuna ukuqhubeka sidakwe ezingqondweni, siqhubeke singanaki, siqhubeke siziphilele nje, siyoshiwa isikhathi, siyophelelwa isikhathi, siyolahlekelwa ithuba. Especially amakholwa, ngobani iwona amakholwa ahlala njalo ngaso sonke isikhathi esengcupheni. Why? Because ibona abantu abaphethe izindaba ezinkulu ezilusizo kubantu, ezingaphulukisa abantu, zibahlenge ezintweni eziningi ezinkulu, isitha esithanda ukuthi abantu bangazazi. So if ulikholwa uNkulunkulu ukuthembe ngokukhulu vele, so njengoba uthengwe ngokukhulu wena uthenjelwe abanye abantu, lo thenjiwe uyena ozovinjezelwa ekutheni nangabasiza abanye abantu, ngoba khona bezokwazi ukuthi balimali nabo. Uyisupervisor, uthenjwe ngabasebenzi, ukuze abasebenzi bengenzi kahle kumele kushawele isupervisor. Ukuze izimvu zilahleke kumele kushawe umalusi. Ukuze imoto igingqike kumele kushawe udriver. Ukuze umsebenzi uphele kumele kushawe uboss. Kuphele ngale company. Ngoba iyona ekwazi ukuthi iholele abasebenzi, iyona ekwazi ukuthi iprovide abantu, iyona ekwazi ukuthi bephezulu. Ukuze ikhaya libhidlike kumele kushawe umzali. And there came a time, yazi, I remember, was it 2021, 2022, around those years, la bekushona kakhulu abomama emakhaya. And yazi ngazibuza ukuthi hayibo kwenzeka kanjani? Yazi ikhaya nekhaya uyeza kuthiwa kushoniwe, kushone ba umama khona, nalapha kushoniwe, kushone ba umama khona. Why? Because bekushawa insika, bayaziwa omama bayinsika, bayaziwa omama bawuthando, bayaziwa omama ukuthi ibona abahlanganisayo umndeni, ibona benza bakhanda ukuthula ngaso sonke isikhathi emndenini nasemakhaya. So makushawe bona kuqediwe, kuyazeka lokho. So now isikhathi sembiliso, sonke siyazi ukuthi imbiliso just mingachaza nje iyisithako esenza ukuthi lapho kufakwe khona kubilwe, kuvuthwe futhi kukhukhumale, ebese ngesizulu sibizwe nge-English it's called fermentation. It's called fermentation. A process yokukhumalisa. It's actually a process of converting sugars into alcohol. I process lapho khona kususwa ushukela uyiswe
ebutshwaleni. So ushukela kahle kahle ukunikeza amandla. Sonke siyazi ukuthi uma udla into enoshukela uba energetic, uba hyper ngendlela eyisimanga. So kususwa lobushukela lobu buyiswe ku-alcohol ngani na ngokuthi benziwe ubushukela bube mningi kakhulu. Sonke siyazi ukuthi alcohol has got too much sugar, and if you eat too much sugar uba hyper, but if ushukela usuphela usuwehle emzimbeni, umzimba wakho uyakhathala. That is when ungasabi sober. So olunye uhlobo it's actually olunye uhlobo lesidakamizwa, because njengoba usuke usudakiwe imizwa yakho usuke nje usungasezwa lutho nje olwenza ukuthi uma uludlile okanye uluphuzile imizwa yakho ingabe isavuleka ngendlela ongathanda ukuthi ivuleke noma ilawuleke ngayo, kodwa umzimba uyaye usebenze ngenye indlela eyehlukile. So imbiliso siyayithola ifakwa ezintweni eziningi ezithabisa zithokozise abantu, njengamakheke, amagwinya, ujeqe, sorghum, even wine. So kahle kahle imbiliso nakuba yenza umzimba wakho udakwe, kodwa siyathola futhi ukuthi abaningi bayidlela abaningi bekuyindlela yokuthi bazithokozise ngayo back then, because I remember nje amakhosi oNebukadnesari babevele nje bathi bhu amadili Belteshazzar bathi nje idili. I remember nje kunedili nje elide kakhulu, wasithi inyanga yonke libe linedili everyday, idili everyday. Makunedili kwenziwani? Kuyadliwa lonke uhlobo lokudla, kuyaphuzwa, kuphuzwe abantu badakwe balale laphaya. I remember nje even inkosi uDavid ngale nkathi efuna ukuthatha unkosikazi efuna ukuthatha umka Uriya, wamlanda Uriya laphaya empini, wathi woza ngoba wayazi ukuthi uselale naye already, wathi woza wamenzela idili, wathi nje ukunethezeke nje ukhuleke, wenza sure ukuthi uyaphuza uyadaka, etshela ukuthi Uriya mase sephuzile esedakiwe uzohamba yongena kunkosikazi wakhe, kodwa wangakwenza lokho, waqhubeka wazithiba, waqhubeka uUriya wathembeka phambi kwenkosi yakhe. So ukuphuza, ukudakwa, ukulala kanjalo kwakuyinto ababezithokozisa ngayo ngalesiya sikhathi, namanje futhi abantu into abasazithokozisa ngayo, kodwa okwamanje sekunama spirits kakhulu behind, and sekuyinto ebabulalayo ngendlela esimanga abantu, because izinto eziningi nje manje sezithakwe ngokuningi ongafanelekile futhi ongayilungele imizimba yethu. Okay, and as I was saying ukuthi imbiliso indlela yokwandisa in-fat cakes nakumadombolo, ikwandise amadombolo kusekhukhumele uflour ube mningi, akwazi ukuthi amagwinya akho abe maningi. So lolu hlobo lokudla uthi usudlile uzizwe uthabile, ukhululekile, uba relaxed. That is why abanye baze bathi indlela yokuqeda amahloni mase sengiphuzile nje mina ngikhuluma kabi, uba relaxed, awubophezeleki nje, uyakhululeka ngazo zonke izindlela, ukhululeka ngokukhuluma, abanye bakhululeka baze beqe baze bazimoshele nangemuva bazichamele nani basuke sebekhululeke ngokweqile. Abanye bakhululeke ahamba la bengacabanga ukuthi uzoyakhona, akhulume lento bengacabanga ukuthi uzoyikhuluma, asho zonke izinto osekhululeke kakhulu, but inkinga isekuthenini ingqondo yavaleka iloke, ngoba baze bangakhumbuli ukuthi umuntu bekade etheni ngenkathi ephuzile. Okusemqoka kodwa njengamanje bantu bakaNkulunkulu kulesi sikhathi siphila kuso, ekumele sikwazi ukuthi kumele sihlale siqondile, silindile, ngokuba isitha siyazulazula kuhle kwebhubesi elilambile, sifuna esingamogwinya. Nakuba kodwa ezulazula inqobo nje uma esabhodla. That is what the Lord was explaining, or uNkulunkulu athi kutshela kakhulu ukuthi dazi indlela isitha noma sinobuqili kakhulu kangakanani, but the enemy noma abantu abangahlakaniphile, they always make a certain mistake, man. They always share that certain footstep. Yabona lesi sigebengu lesi sifika ekhaya kunodaka, sizoshiya footstep ukuthi nginyathele la, nganyathela la.
Yes ngintshontshile ushukela but wachitheka. Wasala ukuthi yazi uke wantshontsha ushukela. Yazi ngisebenzisa ikama lama kodwa ngavele ngashiya inwele zami kulona. Yazi ngisebenzisa you know a person ongekho smart uzohlezi njalo ezoshiya iphutha. And lelo phutha lelazolenza ilona phutha ke elizosetshenziswa against bona. Ilona phutha elizosiza ekuthenini sikwazi ukuthi sibone ukuthi ya. So njengoba ebhonga njengebhubesi. Ibhubesi malibhonga uzokwazi ukulizwa sekuthi uthi bese wenza njani? Nyawo zami ngibelethe. Ngale kathi libhonga lisiza wena. It's like a warning sign ukuthi baleka nje kamanje. Hayibo nali ibhubesi. Hayibo nayi inkinga. Hayibo baleka. Bese uthi izinyawo zami shona khona emhlane uyikhomba indlela la uyikhomba khona. So singabantu bakaNkulunkulu uNkulunkulu ngokuhlakanipha uyasenza si-analyze sibuke zonke lezi zinto ukuthi ya noma sithi singazama but thina kumele sihlezi sinjalo siqaphele ukubhonga kwakhe siqaphele ukumuzwa siqaphele ukulalela siqaphele. There is why uNkulunkulu esihlala nilindile athi lindani niqonde nihlale niqaphele. And umuntu ohlele eqaphelile umuntu ohlezi njalo esebenzisa izindlebe zakhe. Yabo nje kufana when it comes to animals. Izilwane zihlezi ziqaphelile. Zihlezi izindlebe zazo zizivule wide. Fana nenje ekhaya egadile. Ihlezi ivule wide ukuthi ngezwe noma footsteps ubani ozayo. Ihlezi iqaphelile ilindile. Ukuze uma likhonkothe. Mabe lilume. Nathi kumele sihlale njalo silindile siqaphelile ngoba ibhubesi lihlalela ukuthi lizofuna ukusigwinya ngithi uhlala kanjani kulindile uqaphelile uhlala kanjani kulindile ulungile. Asiqhubeke. And engikuthandayo kodwa ukuthi nakuba ezulazula inqobo nje ife sasibangela leya noise a warning sign singabantu sizokwazi ukuzwa ebese siyaqaphela noma sazi ukuthi kumele senze njani senze kuphi nini kanjani ngasiphi isikhathi. Akufani noma umuntu ezokuzuma akufani umuntu ezovezana nje aqhamuke emva kwakho noma athi wow. Abanye abantu bake if bethukile they get shocked as whether abanye they faint, whether abanye they cry, whether abanye they break down, whether kwenzeka izinto ezingekho right, whether umunye ayikhamela or but if wethukile omunye aze aba stand still noma umunye ashockeke thola ukuthi mhlawumbe ubona let's say ubona vele wathi ubona inyoka vele ube shocked ungazi noma kumele ngibaleke noma kumele ngikhale noma kumele ngishaye kumele ngenze njani. Ngokuthuka kwakho i-reaction yakho izoveza ukuthi kuzokwenzakalani. But if into uyizwe sakude wayizwa inyoka esakude uzokwazi ukuthi kumele wenze njani uzoqonda. So as I was saying akufana noma umuntu ezovesane akuzume noma aqhamuke emva kwakho ungalindele ungazelele ngoba engathola lonke ithuba lokuba akwenze noma ngabe yini athanda ukuba ayenze kuwe ungamuzwanga futhi ungambonanga kodwa ozoqale enze umsindo thizeni uzokwazi ukuzwa ukuthi okay usekhona futhi usondele kangakanani because the more voice iqina the more iba louder you can tell ukuthi okay they are closer but the more ungezwakala kahle you can tell ukuthi it's kinda far ngaleso sikhathi ebese uyazi ukuthi udinga luphi uhlobo lwesikhali because mase usuze silibhonga ibhubesi obviously obviously lizosondela uyazi ukuthi okay dinga ubush dinga ucelemba dinga amatshe uyayizwa inje yakhonkotha iyeza thatha amatshe bejikjela uyakuza ukuthi hawe masekenze uthatha whatever engabe usizo kuwena ukuze uzihlenge ebese ke ukwazi ukuthi uphulu
kiswe ngaleyo ndlela. But into ebalulekile ukuthi there is a warning sign. There is that sign eba usizo kuwena ngaleyo ndlela. As I was saying, isitha hlezi senza amaphutha ey'ntweni ey'ningi ngoba asihlakaniphanga neze, siyiqili nje kuphela elizama ukuthi ligwinye lokho kudla okuvumile ukuthi kugwinyeke noma kuthambiseke ngamathe aso. So isitha into esiyenzayo sizoqala sifuna ukugwinya ngithi, kodwa sizoqala sifuna ukuthambisa. Uthambe silibele nje esonweni nje sikuthi bese usuthambile bese-ke siyakugwinya. Mase sikugwinyile usuhlele esonweni-ke unomphela, usuhleli lapho and siyokubhubhisela khona lapho. John 10:10 ukuthi isitha sizele nje ukubulala, so lizele ukuntshontsha, siyisela. Isela-ke lizele ngokuweba, ukubulala nokubhubhisa. Mina ngizela ukuthi babe nokuphila okuphakade. So isela eliyisitha lizokuntshontsha, likunamathele, likumumathe, likugwinye. And mase usuhleli la esiswini salo, kwenzakalani ngawe if isitha mase siyobhujisa esihogweni? Wena nje obula nawe uyobhubha kanye naso automatically. That is why sithi mase sikubulele, siyakwazi sithi ukuthi sikubulele khona lapha emhlabeni. Phele lo mphefumulo wakho ukuthi usuyihambela nje usuyisidumbu, usuke usubhubhile vele already. Yabo nje usufika ngaleni mhlawumbe usungcwatshiwe, vele suke sekonakele ngawe, vele suke ngasekho ithemba, vele uzuke usuke ekubhujisweni, vele suke sekuphelile nya ngempilo yakho, sekuphelile nya ngawe. Usulindele nje ukukhala kwecilo ngokucaca ukuthi ngempela kuyikona lokho. Ebese-ke siyakugwinya, kodwa-ke kodwa uma sibhungile noma silambile asikwazi ukuzuza nokushwankathela abakuKristu Jesu, ngoba bayazi ukuthi badinga izikhali zamakholwa. Kwabase-Efesu chapter 6 badinga izikhali zamaKristu ukuthi naso-ke sesibhonga, nango-ke sengilinga, ngidinga isikhali sami esiyithemba, ngidinga isikhali sami esiyinsindiso, ngidinga isikhali sami esiyiqiniso, ngidinga isikhathi sami esiwukhuleka ngokunxusa, ngidinga isikhathi sami esiwukushumayela ivangeli lokuthula leqiniso. And one thing uNkulunkulu yazi that he was specifying to me ukuthi yazi if umuntu ohlezi ukhuluma ngezwi kaNkulunkulu awulikhohle. Yazi if umuntu ohlezi ushumayela mhlawumbe uyavangela noma la uhamba khona ukhuluma ngeqiniso, la uhamba khona ukhuluma ngoNkulunkulu, you do not forget ukuthi umthetho kaNkulunkulu ukuthi, because la uhamba khona mhlawumbe kuzoba nomuntu ozokubuza ukuthi hayibo wena lento ishow uyithatha, the more uchaza the more you remember ukuthi yazi kombe yazi umthetho ukuthi yazi kombe kumele ngebi, yazi kombe kumele ngidle kanje, yazi kombe kumele ngiphile kanje. You eventually remember because indlela ophila ngayo, indlela owenza ngayo, into ehlezi sekhanda lakho, into ehlezi sendebeni zakho, into ehlezi kuwena. Mahubo chapter 1 babusisiwe bakuthokoza kwabo semthethweni kaJehova, bazindla ngawo ubusuku nemini. So isibusiso sakho sitholayo ngokuthi uhlezi umthetho kaJehova usezindebeni zakho, ukuthi njalo uhlalise ebukhoneni baNkulunkulu, ngoba wena uhlezi uzindla ngaye. Ngithi uhlezi uzindla ngokuthabisa umdali wezulu nomhlaba. You get your blessing ukuthi naye ahlezi eseduzeni wakho, ahlezi kunikeza ukuthula, ahlezi kunikeza intokozo, ehlezi enawe kukona konke ngaso sonke isikhathi. Akusemqoka kepha kumele sikwazi futhi sikuqonda ukuthi bantu baNkulunkulu si-capable of izinto eziningi kakhulu. Singazithathi neze kancane, ungayithathi kancane wena umuntu. You are more than capable. You are more than capable to do anything. Ukuthi isikhathi esiningi abantu they limit themselves. Umuntu yabona ukuthi hayi ngeke mina ngezandla zami ngeke ngize ngikwazi nje ukuyenza le nto. Ngenyawo zami ungengikwazi ukuhamba ngifinyelele endaweni athi sekwenzile. Azamangala na ukuthi hawu kwenzeka. Hawu yazi sengihambe nje indawo yazi ngahamba ngaze ngafika lapho bengitshela ukuthi ngeke ngize ngifike.
lapho bengitshela ukuthi ngiyeke yazi ayibo sengwabhalela amanothi yazi bengitshela ukuthi ngizobhala nje 1 2 1 2 bengitshela ukuthi ngikhathele. Kuse spirit thizeni esikudrainayo ukuthi ungayenzi into othanda ukuyenza because ubumnyama iyona into obuyihlalele lapha emhlabeni ukuthi kudraine kukuthone down ekuthenini wena ngeke uze uyenze lento othanda ukuyenza. But deep down uyathanda ukuyenza, deep down ungayenza, deep down you are more than capable ukuthi uyenze. But ngenxa ukuthi ubumnyama bumelele nenjabulo yakho, buyazi ukuthi uzojabula kangakanani if you fulfilled whatever you wanted to fulfill. Buyazi ukuthi uzojabula kangakanani if usufikile emsebenzini wawenza wonke umsebenzi akade uplanile ukuthi uzowenza. Buyazi ukuthi ungajabula kangakanani if ufike emsebenzini bufuna ukufika ngithi buzokwenza ukuthi uvuke late namhlanje so that ungeke uzojabula. But buyazi ukuthi bekuzokujabulisa kangakanani ukuthi ufike ngesikhathi ufike early so that uzokwenza lokho othanda ukwenza. Siyazi ukuthi ubungajabula kangakanani ukuthi upheke lokho akudla okuthandayo ngalolu suku. Buyazi ukuthi ubungajabula kangakanani ukuthi wenze into oyithandayo ngesikhathi osithandayo. So iyona into emelele nayo kakhulu kubantu ukuthi bangayenzi into ebajabulisayo. That is why kuliwa kangaka. So that you won't do into oyithandayo. So that you won't do into ekujabulisayo. So that ungezifezekise icebo kulelo suku uplanile ngaleso sikhathi. But ngaloko angisho ukuthi we must fear ukuthi yonke into ngeke iziyenzeke. No, we shouldn't fear anything, but we should fight. But siqaphele futhi izinto esizikhipha ngezindebe zethu, siqaphele futhi konke esikwenzayo nesikulangazelelayo ukuthi kunesidingo kangakanani, ukuthi kubaleke kangakanani, futhi kuzoba usizo kuthina kangakanani. Be cautious. Let us separate these words manje. Ngifuna ukuthi siwahlukanise siwa-underline khona siwaqonda wonke. Be cautious. Leli gama livame ukuthi lisetshenziswe kakhulu uma kuyi-situation lapho ungalimala khona. You know, in situations like environment mhlawumbe ema-malls mhlawumbe kuyamob kuzobekwa that yellow thing ibhaliwe ukuthi be cautious slippery flow. Be cautious slippery flow. Kwezinye indawo kube mhlawumbe kunomgodi noma kune-pothole or kunani kuthiwa be cautious or proceed with caution because kune-hole or there's a hole ahead or there's a car accident ahead or whatsoever, there's a traffic ahead. Uyaxwayiswa, uyasizwa, uyayalwa ukuthi hayibo phambili njalo kunento ewukuthi, phambili njalo kwenzeka kanje, phambili njalo, you know. Uyaxwayiswa, kusizwa wena to handle with caution because kunesimo esingaphambili. So kwizimo ezifana naleso kusudingeka ukuthi it's either uhamba ngenye indlela noma wenza ngalolu hlobo or uyazisiza ukuthi okay noma ngizohamba kulamanzi angiwoke slow. Okay, slow. So it's a moment or a situation lapho khona exwayisweni kwakho uxwayisela ukuthi uzisize. Njengamanje sixwayisa bonke abantu ukuthi ayibo phendukani umbuso wezulu ususondele, ayibo phendukani umbuso wezulu ususondele. Uyaxwayiswa ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi ahead there is death, eternal death if ungazananga noKristu usangalapha emhlabeni. Njengamanje uyaxwayiswa ngoba ungafa nanoma inini, ungafa nanoma ingaluphi usuku, ungafa nanoma ingaliphi i-minute, i-second or usiphi isikhathi. So uyaxwayiswa ukuthi at least ifa wazana noKristu, ifa ukholwa, ifa usindisiwe, ifa ubhabhadisiwe ukuze uye ezweni lokulinda eparadise. Ngoba uma wafa ungazananga noKristu kuningi ungabhekana nakho ngale kwethuna, kuningi ukusafarisha, kuningi ukukhala, kuningi ubuhlungu, kuningi okukhona ngale kwethuna. So uyaxwayisa njengamanje, be cautious. There's hell, kunesihoko. Be cautious.
Azawusenga izimo ezifana nalezi. So kudingeka ukuthi uhambe ngenye indlela, ugade, uqaphele, futhi ubhekisise. Uya-drive emgaqweni, uyabukisisa lo mgaqo, lo mgodi abathe ukhona lana, lo mgodi abathe ukhona, you know, uyaqaphelisisa ngaso sonke isikhathi. Futhi ubhekisise ngoba iphutha nje elilodwa ongalenza ungazithola ususenkingeni enkulu kakhulu obukade ungayilindele futhi engakubulala noma ikulimaze. So you need to be careful. One mistake uzoshibla kuwe phansi, usulimele usuphukile. One mistake ungena kuleyo pothole, izokhishwa uba imoto ebusuku, hamba wedwa umuntu esifazane. Uba uzoyiqubula imoto. Breakdown 100 kilometers away. Breakdown 500 lapho awunamali. So uqwayisela ukuthi usizakale wena muntu so that ungeke uzube senkingeni ozozisola ngayo kusasa. Be vigilant. The second word is be vigilant. Elokuqala belithi be cautious. Elesibili lithi be vigilant. Ukuba vigilant, bantu baNkulunkulu, let's underline the word vigilant, comes from being a visual person. A vision into ehlangene namehlo. A vision into ehlangene nokubuka. A vision into ehlangene nokubona. So be vigilant, leli gama licacisa kakhulu ngokuphaphama. Stay awake ngaso sonke isikhathi, hlala uphapheme. Stay ready. Hlezi ulindile, hlezi ulungile. Uphapheme, ungabe umuntu othi mevuso nje uzothatha i-hour ukuthi aqale. No. Stay awake ukuthi noma ungavusa ngo-1 ekuseni kumele udrive, ube ready to drive. Stay awake ukuthi noma ungavusa noma isiphi isikhathi mawudokotela kumele ulapha umuntu, you have to lapha that person. Umuntu okhulekayo ngaso sonke isikhathi, stay awake ukuthi hayibo nasi isikhathi sokukhuleka, ube awake enough to be able to pray. Stay awake enough ukuthi kumele usukume njengamanje ukhulumise kaNkulunkulu, be able to do that. Stay awake enough ukuthi kumele be awake ngaso sonke isikhathi to do anything ngako konke. Be prepared, be ready, be vigilant, be ready. Guys, ngawuphinda kaningi ready. It's because it's very important, ubalekile kubona konke ukuthi uhlezi ulungile. So hlala uphapheme, amehla akho ahlale eqaphile. La uhamba khona uqaphele izinto ezibukayo. Uthi labantu lo muntu why ekhuluma kanje nami? Especially lesikhathi esokugcina esiphila kusona. Abantu ababambana inkunzi. Abantu abama scammers. Abantu abenza izinto ezingekho right. That is why ihloko sethu sithi isikhathi sembiliso siphelile. Imbiliso izokwenza ukuthi unganaki. Athi umuntu hayi othi ngikubambele, othi ngikubambise, buka nje siswami uthwele kanzima nani. Unganaki nawe kanti umuntu osezokubamba inkunzi ngaleyo ndlela. Hayi ngikuphathisa alibele xoxisa nani kanti they are busy drawing something. Or lo busy yaxoxisa, omunye busy ukhipha i-wallet wakhe ephaketheni, omunye busy, you know, lezi zinto abazenzayo ezingekho right. Be vigilant. Ngale nkathi umile lapha ku line ku ATM, ubuka ukuthi lo lapha phambili wenzani. Uthi amboka hawu, naka dluselana amakhadi, kwenzakalani? Kubhizi umshini loyana babhizi bawenza ukuthi it's either bawu-trapper, bawucupha, whatever lento abasuke beyenza yona. Wena unakile, mhlawumbe nje icabakele inyoni zakho. Be vigilant, phaphama. Umuntu kaNkulunkulu ayekho ozokuphaphamela lapha emhlabeni. Ayekho ozokusiza. Kuzomela ukuthi uyiphaphamele wena. Kuzomela ukuthi uyinakisisele wena. Kuzomela ukuthi uyigadele wena impilo yakho. Kuzomela ukuthi uyigadele wena imali yakho. Kuzomela ukuthi uyigadele. So isikhathi sembiliso asikho. Asikho isikhathi sokuthi ulele idembesela ulala. Ingqondo yakhe libe lishona lena le iyaluza. No, be vigilant. Gada yonke into. Okay, so leli gama licacisa kakhulu ngokuphaphama. Emehlo akho akabheke konke okwenzakalayo. Abheke konke okuzayo. Abheke konke okuhlelekayo okungase kwenzeke.
nokunaka nje zonke izinto kubalulekile empilweni. Bantu baNkulunkulu, naka yonke into empilweni. Kona kungengoba mhlasimpe abantu kumele bangazithokozisi. I'm not saying you people kumele ungazijabulisi ke manje or kwenzakaleni. Kodwa kusemqoka ukuthi uhlale ubhekile, unakile yonke into eyenzakalayo, zonke izinto ezikhona ezizoba khona. Ngoba lento yonganaki, hawe manginakanga yazi onkosi yami ingozi. And ingozi ngokuthi let's say it's a situation whereby you go with your friends, mhlawumbe wena wedwa ungaphuzi, mhlawumbe wena wedwa sayintombi, mhlawumbe wena wedwa uyikholwa, mhlawumbe wena wedwa i-target lana. Abanye vele sebejwayelekile ngizothi hayi mina ngiphuza ijuice, ngiphuza udrink nani. And ngaleyo nkathi unganakile vele bexoxisa, they are busy spiking something in that drink of yours. Ngokuthi awunakanga wena, nibhizi niyaxoxa or nenza whatever. Thola ukuthi uNkulunkulu will make you see ukuthi ayibo ijuice yase ibila kangaka ngoba ina acid. Hayi unganaki ukuthi ijuice hayi right, mhlawumbe lolu hlobo lwejuice mhlawumbe lolu hlobo lamanzi o sparkling water abanibani shuthi basebenzise wona obonakwa cause kune acid. Unganaki kanti cha, basebenzise yona icocaine. So you won't see up until you drink that drug. And ziningi izinto ezingenza unganaki bantu baNkulunkulu. It's either your focus is in the bad position. Yabo if ufocus kwenye into uzongakunaka ukubalekile. That's another reason eyenza ukuthi unganaki. If ungafocusile at all kulutho empilweni, bela uzonganaki lutho futhi. If you focus on the wrong people, njalo ngaso sonke isikhathi lapho ufocus emndenini noma ufocus ebangani, kubangani, mawube nemali ubiza abangani, mawuholile ubiza abangani, mawunokuthi abangani this, abangani that. Mhlawumbe sonke isikhathi ufocus einganeni, ingane zakho umama ufocus kwingane yakho isina 30 years. Awusafuni na ingane yakho mhlawumbe sifuna ukushada wena ubhizi ufocus kuyona. Ziningi izinto, oh mama's boy, mama's girl. Angakhulu umuntu. Ama-focus ethu sobeka ezintweni ezinongiyazi. We focus on wrong things. Sifocus ezintweni zezwe. Sifocus ezintweni zobumnandi besikhashana. Sifocus ezinkanukweni. Ziningi izinto ezilahlekisa ifocus ezikwenza ukuthi unganaki, ungabe vigilant, ungabukisisi. Kuningi kakhulu bantu baNkulunkulu, but ngomoya kaNkulunkulu ubona ukwazi ukuthi usiholelele endleleni efanelekile, elungile, nethandekayo, neusizo kithi. That's what I like, especially ngomoya kaNkulunkulu, ukuthi it goes to an extent ukuthi uqalazise. Yazi ngisho uhamba endleleni uyeqalazisa izinto so that you can see and realize. Buka and be mindful. Ngaso sonke isikhathi. Kodwa ngongawulaleli, ngongawuthobeli, ilapho sigcina sesilimala khona ke singabantu. But ngiphinde futhi ngibuyela kuyona le ndaba ukuthi uNkulunkulu idlalile indima yakhe. uNkulunkulu ubonakalisile kithi kakhulu. uNkulunkulu wenzile umsebenzi wakhe. Be sober. Yes, this is the last word. Lesithathu. Number 1, be cautious. Uhlala uqaphelile ngithi. Number 2, let's be vigilant. Uhlala ubhekile. Number 3, be sober. Uhlala ucwengekile. Sonke siyazi ukuthi umuntu odakekile imizwa, yes, akezwa, akaboni, akanamandla, futhi akanacabanga nokwenza into esile ngaleso sikhathi. That is why belahla amafoni if bangasekho sober. That is why bekhuluma izinto abazisola ngazo ngase bebuyele ezingqondweni. That is why behamba izindawo ezingekho right, bagcine bedlengulwa, bagcine belahleka. That is why beginqa izimoto if bengekho sober. That is why kwenzeka izinto eziningi because usukungekho engqondweni, usukungekho ekuthenini wenze into ekhaliphile ngaleso sikhathi. Yes, abantu abaningi bake bathi
ngale nkathi ungasekho soba ila wenza khona kakhulu into ade ufuna ukuyenza, into ade uthanda ukuyenza yenzeka kakhulu. Shuthi ngaso sonke isikhathi abantu bahlezi becabanga ukwenza izinto ezingekho right. Njengamanje bantu bakaNkulunkulu baningi abantu who are doing bad decisions because abekho sober minded, abekho mindful, abekho vigilant, abekho cautious. They're wasting time ezinto eziningi ezahlukahlukene ezibalahlekisa ngethuba nangomzuzu ofanelekile ukuthi benze izinto ezizoba usizo ezimpilweni zabo. Kuningi okwenzakala ezimpilweni njengamanje ngenxa yokuthi asizibambile lezi zinto lezi zontathu siyalahleka. But ngifisa ukuandalana kakhulu, you know, when it comes to this one, they're like gcine nethi be sober. Yona linka kakhulu nesihloko sethu ukuthi isikhathi sempilo sesiphelile. If you are not sober ngalesikhathi sokugcina, you are in trouble. If ungacwangekile lesikhathi sokugcina usenkingeni enkulu kakhulu. Asibuyiseleni izingqondo zethu kuNkulunkulu kuJehova. Asibuyiseleni izingqondo zethu kumdali wezulu nomhlaba. Zicwengeke, zihlanjululwe, zihlanzeke ngaso sonke isikhathi ngazo zonke izindlela. Ukuze kwenzakaleni ngathi ukuze sizohlala sisebukhoneni bakaNkulunkulu ngokunaka, ngokuqaphela. Nangokuthi sizwe yonke into umdali wezulu nomhlaba siyaleza ngayo. If kufika isikhathi nje sokuthi khuleka manje, as I said, lapha yakube vigilant ukuthi hlala uphapheme ushone khona. If kufika isikhathi sokuthi manje kwenze ukuthi ungananazi, ungacucuzi, but ushone khona same time, because it's time for that. Umzuzu walokho kubalekile ukuthi wenze njalo ngaleso sikhathi. But because people are not sober minded and they do not want to be sober minded anymore, that is why zonke lezi zinto zenzeka kakhulu kangaka nangendlela ezenzeka ngayo engathandeki, engafanelekile. We need to be sober minded. We need to be mindful. We need to be cautious. We need to be ebukhoneni bakaNkulunkulu ngazo zonke izindlela kulesikhathi sokugcina esinzima kangaka. That is why uNkulunkulu ethi isikhathi sempilo sesiphelile. I know many people bazothi okay, nangoke usuthi manje singawadla amakhekhe, singabadla ojeqe, usuthi manje singenza ukuthi. No, I'm not saying that. I just want you to be sober minded spiritually. I just want you to be sober minded, ube mindful ngaso sonke isikhathi. Whatever ezokwenza ukuthi ungabe sober minded kuwena kodwa ukuthi ayiyeka noma yaqhubeka nayo yini. Kuwena ukuthi uyithatha wenzeni empilweni yakho. If you see ukuthi yazi njalo mangidla ukuthi ngihlezi ngikhathala ngasithola isikhathi sokukhuleka, uzokwenza njani? Uzoqhubeka ukwenze khona ungeze ukhuleke? That's up to you. If you see kodwa ukuthi njalo mangidla ukuthi angikwazi ukukhuleka, then you have to quit it. Then you have to eat it. Mhlawumbe ungakudli ngaleso sikhathi noma ukudle earlier or udle later, I don't know. Noma ube nenkani ukuthi ngavumi ukuthi ukhuleke uvuke ngenkani. So we need to know and understand singabantu bakaNkulunkulu ukuthi kukona konke ngaso sonke isikhathi uzisiza wena, uzihlenga wena, but uNkulunkulu ufuna ukucacisa konke, akugqamise konke, akubeke etafuleni konke, kuhlakazekele wena, so that uzokwazi ukuthi uJehova ukhulumile, so that uzokwazi ukuthi uJehova uyalile, so that uzokwazi ukuthi uJehova uzamile ukukusiza, uzamile ukukuhlenga, so that uzokwazi ukuthi uJehova ukuthandile, ukusibekelile, ukwenzela umusa omkhulu kangaka ongaphezulu komusa. Ngokuthi asifundise zonke lezi zinto ukuthi kahle kahle ezimbiliso lezi ziyasidaka. Masudla amasi usulele, shaya isikhathi sokuthi ukhuleke size sidlululele wena udakela amasi. It's all up to us, people of God. Ngoba yithi seyikhathini sokugcina. Yithi futhi sisemhlabeni osesikhathini sokugcina. Yithi futhi sisemhlabeni onebhubesi elibhongayo, elifuneni ngamgwinya, elibhongayo elifuneni ngamgwinya.
Njengamanje bantu baNkulunkulu sesiphelile isikhathi sokuthi sibe kuleso simo lapho khona sizodlulwa izinto nezimo siholwa ubumnyama ngenxa yokulibala ukuzithokozisa. Asisekho isikhathi salokhu silibele ukuyithokozisa nani. Bantu baNkulunkulu, I just want us to know ukuthi there will come a time yazi yokuthokoza kwinjabulo engapheliyo engunaphakade emhlabeni omusha kodwa. That is why kumele uhlezi njalo ukulangazelela ukuthi ube khona emhlabeni omusha. We work ukuthi sifinyelele nathi. We work ukuthi nathi sibe khona. So ngokusebenza kwakho zisize manje. Usithokozisa but uhlale bukhona uNkulunkulu ukuze nenjabulo yasemhlabeni omusha ukwazi ukuthi uyifinyelele kuyona uyithole. But when if uzofuna leya manje ufune yona yodwa bese ukhohlwa uKristu uzongayitholi le engunaphakade. Cabanga ufuna into ephelayo ikhona engapheli. Uhluleke nje ukuthi ukulinda nje kancane. It's like umuntu adecide ukuthi nanku umuzi, nanku umqasho. Ukhetha kuphi? Akhethe umqasho. Ukhona umuzi, fully paid. Ukhokheliwe zonke izinto, all expenses done. Akhethe umqasho wena ngoba ubona mhlawumbe umusha. Umuzi ubukeka umdala. Thank you Holy Spirit. Umuzi ubukeka umdala ngoba kudala wakhiwa. Kudala isithembiso sokuphila okuphakade sabekwa. Kudala uKristu wasicacisela ukuthi nanku umuzi nali ekhaya. Bese sithi imqasho ke lemizi yokukhohliseka kwenjabulo yamanje. Bona kukuhle wena because vele indlela enhle ebukeka emehlweni abantu siphethe usungukufa vele. Sinjalo uMateyu Matthew chapter 6 is it verse 19 26 around there. Ufuna kuphi? Bona ngoba kukudala lesithembiso hayi sesisidala yikho lento ekudlalwa ngathi la. Ufuna lokho. Uzokhokhisa. Libele ukhokhile. Ufuna ukukhunjuzeleni ukuthi hayibo lalela. Noma stende phela la. Akona kwakho. Ulona igceke lakho. And futhi unoxokozela la because there are many other people as well. Now baqashile nabo bafuna the same thing. But yazi ikhaya lokuKristu kunokuthula, kunenjabulo. Akhokheli lutho. Yonke into nje is just flowing. Ngikuthi nje waneliseke. Wazana noKristu. Bese uthola ukuthula njalo. uNkulunkulu akasivimbezeleli ukuthi sithole ukuthula ezimpilweni zethu. Azi akavimbezeleli ukuthi sihlezi sijabule singabantu. But ithina sihlezi singakufuni lokho kujabula ekubekile. Kulinde thina sikufuna kodwa ngenkani. So isho nje incwadi yaPetru. Ithi qondani, nilinde, nimelane naye. Ngabe khona yini enye indlela yokuqina? Ngiyabuza. Ikhona yini indlela yokuqina if uphuzile ungalindele? If ungekho sober, if ungaqaphelile, ikhona indlela ongaqina ngayo? The answer is no. Ayikho indlela ongaqina ngayo. Because awulindela ngithi, awunakile, awuqinile futhi. So singabantu kumele sihlezi silindile ngaso sonke isikhathi. Silungele ukuthi silwe kulamaqhaga amakhulu kangaka esithi. Engikuthandayo kodwa ngoNkulunkulu ukuthi usazisile yonke into bantu baNkulunkulu. Wasitshela ukuthi masiqwashe njalo nokuthi isitha siyehla siyenyuka. Umbuzo uthi ke uma sehla senyuka sifuna esingamgwinya thina sihlalele ukwehla senyuka senze konke okungeze kwasisiza ngalutho na.
sehla senyuka nawe uyehla yenyuka. Sinasi siyaroma around lapha eminyango nawe uyaroma around. Ngifuna sikubambe khona lapho nawe. Engazi ukuthi ubungazi ukuthi siyehla senyuka. Makhola siyehla senyuka isitha. It's a reminder to you. Niyazi ke nina. Niyazi ukuthi isitha sihlezi silwa. Sihlezi sehla senyuka, sihlezi senza ini. It's just a reminder to you. And when I was writing this message down, receiving from uNkulunkulu yazi, I remembered ukuthi I once had a vision. I saw a vision ngayo nje inyanga ya June. In this vision, I saw owesifazane onomzimba nje. Ngizothi umuntu okhuluphele. Uhleli esihlalweni. Mehlele esihlalweni nje, it's just like a one piece isihlalo umuntu oyedwa. Mehlele kulesi sihlalo lesi uboshiwe, ne? Uboshiwe nje the whole body round. And guess what? Uboshwe ngokotini. Uboshwe ngokotini. Cause ngithi ngiyambhekisisa kahle. Yes, uboshiwe. But uboshwe ngokotini. You know ukotini lo wenaliti. There's a needle lokuthunga. Uboshwe ngokotini. Mhlawumbe mangabeka kanje. Ukotini into kanje people. Mhlawumbe kotini. The whole body mhlawumbe uzumrounda, kumround kwamroundile ke in the whole body ukotini. Momroundile lo kotini lo kuyena it's like uboshwe ngamaketanga. Uboshwe ngendlela engekaza ukwazi ukuthi azikhulule ngayo. Uboshwe nje indlela eyisimanga and uyakhala. Ufisa ukukhululwa. And ngacabanga ngathi hayibo. Kwenzakalani? Why is she crying? Because uboshwe ngokotini nelaliti. And lo wayeboshiwe wayengenalwazi. Straight away from that vision wayengenalwazi ukuthi hayibo. Kanti ngingayikhulula kalula kangaka. Number one, I said she has got umzimba. Lo muntu lo anganamandla ukuthi angazikhulula. Lo muntu lo anganamandla ukuthi kulula kangakanani. Cause ukotini nje kuphela ngavela nje asukuma hambe but uyakhala. Iyona ndlela isitha esibophe ngayo abantu abaningi. Sibophe nje into encane, into elula. But ngeleki yokungazi ukuthi bangazikhulula kanjani. Baqhubeka bahlale beboshwe kanjalo. Baqhubeka bahlale bekuzona zonke lezo zindawo. So bantu bakaNkulunkulu, I just hope ukuthi awuboshiwe nawe just like that lady. Ungazi ukuthi uzikhulula kanjani. Because abantu abaningi baze bakhala athi yasiswama ngisazi ukuthi ngizoyeka kanjani lento angisayithandi. Angisayithandi impilo, angisathanda ukuthi. Izinto eziningi they may look very steep and hard. Masebukela kude uthi ingeke. Ngizokula ngizosurvive kanjani It may look hard. Uzibona usejele. Uzibona uboshiwe, ubona ngathi uvalelekile, ubona ngathi ubambelekile, ubambezelekile, ubona ngathi ubanjiwe. Kanti deep down lutho it's easy uzikhulula. Because igcineni kusuka akekho umuntu ongathanda ukwenza iwili yakhe kuyona yonke into. Akekho umuntu ongathanda ukwenza into ayithandayo. Akekho umuntu ongathanda ukwenza konke afisa ukwenza. But uboshiwe wenza into ongayithandi noma ungasathandi. Uboshiwe wenza into engakuthokozisi ungathokozile. Uboshiwe ngezindlela zonke ngendlela engakuthabisi. Wena kuphela ungayikhulula. Sihloko sethu nje besithi isikhathi sempilo sesiphelile. And isiphelile bantu bakaNkulunkulu. It's over and done with. If isifuna ukuqhubeka kodwa singanaki.
zizosinetha, zizosishaya. But bonke abantu sebeyidlalile indima yabo. Nale iBhayibheli liyayidlala indima yabo kulabo abalivumelayo kodwa ukuthi liyidlale ngokuthi benze njani, balithathe, balivule, balifunde. Pheqe. Izulu lidlalile indima yalo ngokuthi likuvuse namhlanje. uKristu idlalile indima yakhe ukuthi lesi sonado senza izolo uthethelele noma ungazivumanga ngegazi lakhe. Umoya Ingcwele wayidlala indima yawo ukuthi ulivumele lelo alarm lelo ukuthi likuvuse. Wakuvusa nangampela, wakusiza ekuseni, geza, sheshisa, buka uzoba late, wakwenza ubuka isikhathi, wakwenza washesha wapheka ekuseni ngoba uma usubuya emsebenzini ugesi uzobe ungasekho. Umoya Ingcwele idlalile indima yakhe. Wena uyayidlala yini yakho ukuzisiza wena ukuziphulukisa ukulungiselela umbuso wezulu? Uyayidlala yini yakho indima ukuthi wamukele uJesu njengenkosi nomsindisi khona uzosindisa wena? Uyayidlala yini yakho indima ukuthi uziqoqe empilweni yakho, impilo yakho ungayenzi ibe short, ngoba the more you shorten your life you are doing a sin to the Lord. Uyayidlala yini indima yakho ngokulalela, ngokuzisiza, ngokuzihlenga? Uyayidlala na? That's the question esala kuwena muntu. That's the question esala kuwena kumele ukuthi uzibuze yona namhlanje. Ngoba isikhathi impilo sesiphelile. Asiqapheleni. Siphaphame, sivule amehlo. Sihlale sicwengekile, si-sober minded. Sibe mindful, sigade, sinake, sibheke, siqaphele, sikhuleke. Sizisize thina. Singavumeli ukuboshwa nje. Just like that. Zikhulule wena. Uzitshela ukuthi amaketanga cha naliti. Sorry, kotini. Nalizwi liwukhanya. Lihle ithemba ngempilo yakho uma usaphila. Usakwazi ukuzwa lamazi, asangwazi ukusindisa kuphulukise. Asangwazi ukuhlenga. Asangwazi ukuthi akugcine sedlisa umusa kaNkulunkulu. Kuningi kusengenzeka ngempilo yakho. So ubuyisana noJehova zonke. Uqaphele ukuthi usebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi ngoba liyabhonga ngempela lelibhubesi, lifonele ngamgwini. Kodwa ngoba ezoba ngumsindo ukusiza lokho ukuthi phatha isikhala esifanelekile ngesikhathi kuyiso khona uzosisiza. So nje sibonga uNkulunkulu ngokonke asenzela kona ngethuba, ngesikhathi, ngehora, ngazo zonke izinto asenzela zona. Sibonga umdali odalile izwe nomhlaba. Hlaze nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana nje ukhona nje uTikTok, Lihle Ithemba, Instagram, Lihle Ithemba wena Mzobe, Facebook, Lihle Ithemba Mzobe. Kwase nje ibe nani. Inibusisa kakhulu ingcine, inisize ecala nje dlulisele imiyalezo nakwabanye bathole ukuphulukiswa nokuthi bazana noNkosi uJesu, nokuthi bazisize bona baziphulukise ngoba seyikhathini zokugcina nje manje. Isikhathi sembiliso siphelile. Kasibe nani. Amen.